Ngibingelele mlaleli, ngibingelele msakazi, ngibingelele nabo bonke abakhona emakhaya egameni lenkosi yethu uJesu. Siyambonga ukuthi uNkulunkulu usigcinile ube nathi iviki lonke licala kwaze kwafika lesi sikhathi. Amen. Amen mfundisi. Msakazi, mlaleli ekhaya, angixolise ukuthi ngeviki eliphelile angikhonanga ukuba nani. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi unama plans ngempilo zethu. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi usigcinile kubo bonke ubusuku kwaze kwafika lesi sikhathi. Ngivumele mlaleli, ngivumele msakazi ekhaya, ngibingelele kuwo wonke umuntu ongilalele kulesi sikhathi. Ake sifundeni izwi lethu encwadini kaMark 12 siyofunda uverse 28 siyofika kuverse 33. Singakafundi mlaleli ekhaya, ngivumele ngikhuleke nawe. Asikhulekeni. Baba wethu osezulwini, yise wenkosi yethu Jesu, you are indeed the Alpha and Omega. You are indeed the bright morning star. You are the lily of the valley. You are the Lion of Judah. I come before you this morning, Heavenly Father, I bind every spirit. Heavenly Father, ngizobopha yonke imimoya. Uthe wena Jehova ophilayo encwadini yakho in the book of Philippians, uthe ubaba onamandla, whatever we bind on earth, so shall it be in heaven. Uthe wena baba onamandla, when we call the name Jesus of Nazareth, every demon shall bow down. Every tongue shall confess that Jesus is the King of Kings. Here I am this morning, my Father, my God. I bind every spirit. I bind every demon in the name of Jesus. I call the name Jesus, the name that was given unto us. You said, my Father, my God, when we call the name Jesus, every demon shall bow down. You said, my Father, my God, when we call the name Jesus, every tongue that confesses against us, every tongue that is against us, indeed, my Father, my God, I call the name Jesus. I call the name Jesus. I call the name Jesus, the name Jesus of Nazareth, the name that was given unto us. Ukuthi ngalelo gama babona amandla sonqoba, ngalelo gama every demon shall bow down. Ababona amandla ngiyathandaza, angazi ukuthi umlaleli ekseni nje, angazi ukuthi imkhondo namhlanje, angazi ukuthi South Africa namhlanje iqindezelwe yiliphi idemoni lakhona, kodwa I call the name Jesus. I call the name Jesus. As I call the name Jesus, I bind that demon. I bind that demon wherever it is hiding in the atmosphere, wherever it is hiding in the spiritual realm, wherever it is hiding beneath, above, and below the sea. I bind it in the name of Jesus. Father God, I thank you in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Ngithe msakazi mlaleli ekhaya, ngivumele ngifunde nawe incwadi yethu la kuMark 12 siyofunda uverse 28 siyofika kuverse 33. Ningakafundi ngivumele ngibuze lona mbuzo. If church was a school, what grade would you be? Uma ngabe isonto kwakuyisikolo, ngokubona kwakho msakazi, ngokubona kwakho mlaleli ekhaya, ngabe uku-grade bani? If church was a school, what grade will you be? Mark 12 verse 28 verse 33. Kwase kusondela omunye wababhali owayebezwile bebuzana, eqonda ukuthi wayebaphendule kahle. Wambuza wathi, ngumuphi umyalo wokuqala kuyo yonke na? Nawo umbuzo futhi. Ubuza umbhali la. Nguwuphi umyalo wokuqala kuyo yonke na? uJesu uyaphendula. Uphendula ngokuthi, owokuqala ngokuthi, yizwa iNkosi uNkulunkulu wethu
inkosi yinye. There is only one God. Uyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho, nangawo onke amandla akho. You must just know there is only one God. Ngamanye amagama ayikho into ebaluleke njenge-information. I-information or i-knowledge into ebaluleke kakhulu. Lana uKristu uyabuza ukuthi yiwuphi umyalo obaluleke kunayo yonke. uKristu uphendula lo mbhalo uthi you must just know there is only one God. There is only one God. And that God needs to be loved. Sifanele simthande. We need to love him with all our heart, with all our soul, with all our mind, and with all our strength. Simthande ngenhliziyo zethu zonke. Simthande nangemphefumulo yethu yonke. Simthande nangengqondo zethu zonke. Simthande nangamandla wethu onke. Okala lowo. Ngamanye amagama singakwenza konke. Singaya emasontweni, singenza konke. Kodwa uma sisenokungabaza ukuthi there's only one God. Uma sisenokungabaza ukuthi there is only one God. Loyo uNkulunkulu sibe sesiyamthanda ngenhliziyo zethu zonke. Ukuya kwethu emasontweni kuyize. Ngamanye amagama kungaba khona umuntu owenza zonke izono kodwa enhlizweni yakhe amvuma uNkulunkulu, kodwa engqondweni yakhe amvuma uNkulunkulu, kodwa ngokucabanga kwakhe amvuma uNkulunkulu ukuthi uyinkosi nomsindisi futhi ukhona. Mina engiya esontweni nginokungabaza ukuthi ukhona uNkulunkulu. Kuyize neze ukuya kwami esontweni. Lana sibona uKristu bambuze umbuzo owodwa. Yiwuphi umyalo wokuqala omkhulu? uKristu uyamphendula. Kodwa uyangeza futhi uthi kuyena owesibili, wothanda umakhelwane wakho njengaloko uzithanda wena. Ngamanye amagama singaya emasontweni, ngamanye amagama singahlala singayi emasontweni, kodwa yinye into ebalulekile, thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Yinye into ebalulekile, uma ungayi esontweni noma ngabe uyaya esontweni, hlala wazi ungakungabazi ukuthi ukhona uNkulunkulu, ungumdali wezulu nomhlaba. Ungakungabazi ukuthi ukhona uNkulunkulu, ulindele ukuthandwa, akalindelanga into eningi. Ungahlala wenze konke, kodwa uma ungazi ukuthi uNkulunkulu khona, kuyize neze ukwenza kwakho. Wothanda umakhelwane wakho njengaloko uzithanda wena. If church was school, what grade will you be? Umbhali uyaqhubeka la. Uyafakaza uthi yebo mfundisi, ushile ungeqiniso ukuthi yinye, ayikho enye ngaphandle kwakho. Ngamanye amagama le ndoda lana inikeza ufakazi
iyaconfirma ukuthi yebo mfundisi, nami ngizwile ukuthi ukhona uNkulunkulu, uye kuphela ofuna ukuthandwa. Nami ngiyafakaza ukuthi ukhona uNkulunkulu, udinga ukuthi simthande ngenhliziyo zethu zonke, simthande ngomphefumulo wethu wonke, simthande ngengqondo zethu zonke. Ngivumelana nawe. Futhi kufanele simthande nomakhelwane wethu. So ngamanye amagama ziwuthule izinto. Ukuthanda uNkulunkulu sibe sesithanda omakhelwane bethu. Ugrade 1 lowo. Noma u-first year ku-tertiary level. So ngamanye amagama uma ngabe ngiku-tertiary level ngingumholi, uma ngingamthandi uNkulunkulu ngenhliziyo yami yonke, uma ngingamthandi umakhelwane wami njengoba ngizithanda yena, ngiku-first year, noma mina ngingazitshela ukuthi ngiku-second year, kodwa ngistuck la ku-first year. Le ndoda iyachubeka ithi, yebo mfundisi, ushilo ngeqiniso ukuthi yinye ayikho enye ngaphandle kwayo, futhi ukuyithanda yona ngenhliziyo yonke, nangengqondo yonke, nangamandla onke, nokuthanda umakhelwane njengalokho umuntu ezithanda yena. Lalela uthi uthini? Kudlula yonke iminikelo yokushiswa nemihlatshelo. In comparison, noma singanikela kangakanani, noma singanikela kangakanani, uma singamthandi uNkulunkulu ngenhliziyo zethu zonke. Number 1. Noma singanikela kangakanani, noma ungawukhipha umnikelo kujabule wonke umuntu, noma ngakha isonto, ngakhele umfundisi uManana isonto elikhulu, uma ngingamthandi umakhelwane wami, le ndoda iyacompare. Ithi ukunikela kudlulwa ukuthanda umakhelwane wakho. Lalela lana ukuthi uthini uJesu. uJesu embona ukuthi uphendule kahle ngokuqonda, wathi kuye, awukude nombuso kaNkulunkulu. Knowledge brings you closer to the kingdom of God. Lana msakazi, lana mlaleli, asikhulumi ngokwenza, sikhuluma ngolwazi. Ithi lana uJesu embona ukuthi uphendule ngokuqonda, wathi kuye, awukude nombuso kaNkulunkulu. Lana le ndoda ayikhulumi ukuthi yona iyamthanda uKristu, lana le ndoda ayikhulumi ngokuthi yona iyamthanda umakhelwane wayo, kodwa ikhuluma ukuthi lokhu okwenziwa okukhulunywa ngoKristu kuyiqiniso. Uthi uKristu njengoba uyakwazi lokho, asikhulumi lana ngokuthi iyakwenza. Uthi uKristu ngoba uyakwazi lokho, awukude nombuso kaNkulunkulu. Namhla ngizokhuluma nomlaleli ekhaya ongayi esontweni. Namhla ngizokhuluma nomlaleli ekhaya oyayo esontweni, ukuthi i-challenge eyodwa esinayo ukuthi ungahlala ungayi esontweni uma ungamthandi uNkulunkulu. Ukwenza kwakho kuwes. Uma ungamthandi umakhelwane wakho, ukwenza kwakho kuwes. Uma uya esontweni
kodwa ungamthandi umakhelwane wakho, ukuya kwami esontweni kuyize neze. Ngoba kusho kona ukuthi ngisengakampasi ugrade 1. Ngamanye amagama, the starting point ukuzuthi siqale ukusebenzela uNkulunkulu, ukuzuthi siqale ukwenza intando kaNkulunkulu, masiqaleni ngokuthanda uNkulunkulu, masiqaleni ngokwazi ukuthi yena unguNkulunkulu, ungumdali wezulu nomhlaba, ukhona, wayekhona, usazoba khona, unguJehova, ungumnini mandla onke, unguJehova, uyiko konke. Masimthandeni ngenhliziyo zethu zonke, simthande nangengqondo zethu, simthande nangamandla wethu, simthande ngako konke okwethu. Sidlule lapho, singathandi yena kuphela, masithande nomakhelwane bethu, sibathande njengoba sizithanda thina. uNkulunkulu omusa asibusise, uNkulunkulu omusa abe nathi. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi usigcinile. Yiloko uNkulunkulu angiphathise kona namhlanje, yiloko uNkulunkulu anginikeze kona. Angazi ukuthi mhlambe kungani azathi sizokhuluma ngalento ezimbili. Kungenzeka uthola ukuthi uyabheka, yebo siyakwenza konke, kodwa kunala sisalele khona. Yebo siyamthanda, kodwa kunezinto esizithanda ukudlula yena. Yebo siyamthanda, kunezinto esizithanda ukudlula omakhelwane bethu. Yebo siyamthanda, kunezinto esingazenzi kahle. Kungakho namhlanje athi sizokhuluma. Le ncwadi incwadi ejwayelekile, le ncwadi incwadi esiyaziyo, kodwa namhlanje uNkulunkulu ufakile ukuthi mangizokhuluma ngayo. Umthanda kangakanani uNkulunkulu? Umthanda kangakanani umakhelwane wakho? Isikhathi sokuthi sibheke, senze introspection, sibheke omakhelwane bethu. Bheka ongasemva kwakho, ubheke ongasesayidini, ubheke ophambi kwakho. Uyamthanda yini? Niyathandana yini? Uthe omunye umfowethu ngelinye ilanga uthenge ikhabeshi. Le khabeshi seyiyaqala, uma uyavula lapha ekhabethini uthola seyonakala. Wakhe iwall enkulu kwakhe. Uthi wayithatha wayifaka ku dustbin. Kanti kusho kukhona ombonayo. Uma bakhipha le dustbin bayoyilahla ngaphandle, umakhelwane, unkosikazi kamakhelwane, wayoyithatha le khabeshi, jothi uyoyisebenzisa. Wothanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Ungakwenza konke, kodwa uma uNkulunkulu athi, uma uKristu athi, masithandeni omakhelwane bethu njengoba sizithanda thina. Angazi ukuthi umakhelwane wakho ungumuntu onjani. Angazi ukuthi umakhelwane wakho udingani. Angazi ukuthi wena unani okuyisurplus. Siyazithatha impahla sizambise oMozambique, sithi kunabantu abahluphekayo. Uke wambheka yini umakhelwane wakho? Siyazithanda izinto size nazo nala kuma radio, sithi sinikeza abantu abanesidingo. Uqale khona yini kwamakhelwane? Siyazithanda izinto sokuthi siyonikeza abantu bakude, size siphume na kuma newspaper. Uqale khona kwamakhelwane yini? Njengoba ulahla izinto, uyazi ukuthi umakhelwane yena uphila kanjani. Niphila kanjani nomakhelwane wakho? Niyakhulumisana yini? Niyabingelelana yini? Mhlawumbe niyathakathisana. uKristu namhlanje masilungiseni. Umyalezo wokuqala, that this is the entry point yokukholwa. Asikhulume ngesono lana.
sikhuluma ngeentry point yokukholwa, ngoba esikhathini esiningi sisuka sibheke izono ukuthi lona wenza lokhu, kodwa lana uKristu ukhuluma ngeentry point. Msakazi, ngihlezi phansi ngaphinde ngacompare la. Kunale ncwadi bathi kunensizwa enothileyo. Le nsizwa uKristu ithi kuyena konke ngikwenzile. Bayabala ukuthi lokhu uthi ngikwenzile. Bayabala lokhu uthi ngikwenzile. Lapha bekukhulunywa ngezenzo. Kodwa into engimangazayo lana asikhulume ngezenzo. Uthi lana egcineni uthi awukudo nombuso kaNkuluNkulu. Le ndoda just ngoba iyazi, hayi ukuthi iyenza, iyazi. So in other words, ngokwazi kwakho, uma wena ungazi, asikhulumi ngokwenza okuhle, uma just wena ungazi ukuthi there is a God, uma wena ungavuma ukuthi kukhona uNkulunkulu, wenze okukhulu. Ngizokhuleka nomuntu namhlanje othi ngifuna ukuqonda, ngifuna ukuvuma, ngifuna ukusho ukuthi ngiyazi ukuthi ukhona uNkulunkulu, ngiyavuma ukuthi ukhona uNkulunkulu. Asikhulume ngesono lana, sikhuluma ngokwazi ukuthi ingabe uyavuma yini ukuthi ukhona uNkulunkulu. Sikhuluma ngokwazi ukuthi namhlanje njengoba ngiyazi ukuthi ukhona uNkulunkulu, ngizomthanda ngenhliziyo yami yonke. Njengoba ngiyazi ukuthi ukhona uNkulunkulu, ngizomthanda ngengqondo yami yonke. Uyazi yini ukuthi ukhona uNkulunkulu? Noma uyaphika ukuthi ukhona uNkulunkulu? This is the difference. Ngizokhuleka nomuntu othi bengingazi ukuthi ukhona uNkulunkulu, manje sengiyazi. There is a God ofuna ukuthi simthande. UNkulunkulu ungumdali wezulu nomhlaba. UNkulunkulu unguyise wenkosi yethu Jesu. UNkulunkulu uhlezi esihlalweni sakho sobukhosi. UNkulunkulu ngasekunene kuhlezi iwundlu elinguKristu elahlatshwa, elangavula umlomo walo uma lihlatshwa, lathula kwafa abantu, lathula kwaphenduka abantu, lathula bathethelelwa izono zabo ngoba lona leyahlatshwa. Uyamvuma yini ukuthi ukhona uNkulunkulu noma uyala? Ngizokhuleka nothi ngiyamvuma ukuthi ukhona uNkulunkulu. Ungumdali wezulu nomhlaba, ungu-Alpha no-Omega. Asikhuleke. Linamandla izwi lakho, liyaphila. Uthe wena Jehova, abalivumayo, abakuvumayo ukuthi wena uyinkosi nomsindisi, amagama abo wobhalwa encwadini yokuphila. Baba, ngiyathandaza ekuseni nje, ake ubhale igama lomlaleli ovumayo namhlanje ukuthi wena uyinkosi nomsindisi. Ake ubhale igama lakhe encwadini yokuphila. Ake ulicishe igama lakhe encwadini yababhubhayo. Ake ulicishe igama lakhe encwadini kaSathane. Bhala igama lakhe encwadini yakho, ngoba namhlanje uyavuma ukuthi unguNkulunkulu. Uyavuma ukuthi ungumenzi wezulu nomhlaba. Uyavuma ukuthi unguthando. Uyavuma ukuthi ugcwele uthando. Uyavuma ukuthi unguNkulunkulu othethelelayo izono, unguNkulunkulu ovikelayo abantu bakho. Ingakho namhlanje Baba, bhala igama lakhe encwadini yokuphila ngegama likaKristu Jesu. Baba, ngiyabonga, ngiphakamisela udumo kuwena, ngiphakamisela isibongo kuwena. Baba, siyabonga ukuthi namhlanje kunenhlokomo ekhaya ezulwini, ngoba umlaleli uyavuma, uyakuncenga
ukuthi bhala igama lakhe encwadini yokuphila ngegama likaKristu Jesu. Baba ngiyabonga. Amen and amen. Amen mfundisi. Sibongile kakhulu balaleli. Ngibongile isikhathi senu. Ngibongile msakazi isikhathi sakho onginikeze sona. uNkulunkulu asigcine, uNkulunkulu asivikele. Sisaphuma siya emasontweni, sisaphuma siya einkonzweni, sisaphuma siya emabandleni. Masikwazini ukuthi uNkulunkulu ukhona. uNkulunkulu nanoma izimo zingakuvumeli, nanoma zikunetha ngapha nangapha, kodwa wohlale wazi, ungakungabazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Mthande ngenhliziyo yakho, mthande ngengqondo yakho yonke, mthande ngamandla wakho wonke. Ngelinye ilanga kolunga. Inkosi yomusa isibusise. Amen and amen. Amen mfundisi. Sibonga kakhulu isikhathi sakho. Sibonga kuyinjabulo kethu ukuthi ube nathi ngaso sonke isikhathi, usipha amandla, usipha amazwi ke okusikhuthaza nokwazi inkosi yethu Jesu Kristu nokuthi iyabuya masinyane, kumele sihlale sizilungiselele. Sibonga kakhulu isikhathi sakho mfundisi. Asihlangane noma kanjani ke ngesonto elizayo. Siyabonga kakhulu. Azwe. Ngingakaphumi mlaleli, ngingakaphumi msakazi, ngivumele ngingene esigabeni unemployment solutions. Uma senza i-research yethu ngama sources of poverty, sithole ukuthi enye yama sources it's lack of information, lack of knowledge. Ngenye yama sources ye poverty, ngenye yama sources ye unemployment. Kungani ngithi lack of information? Ngizoyibeka nje simple. Kusasa kunomuntu oyoba adinga umuntu wokusebenza. Kusasa kunomuntu oyoba adinga umsebenzi. But ngoba abazani labantu, omunye ugcina angenamuntu okumsebenzela, omunye ugcina angenamsebenzi. Kune company namhla uthola ukuthi i-stranded somewhere, idinga wena odinga umsebenzi. But ngoba wena awazi ukuthi leyo company idinga abantu, ugcina ungenamsebenzi. Ngizokhuthaza ekutheni ukuhlala ekhaya uthi akunamsebenzi akuzukusiza. Phuma ugcwale idolobha, phuma ekubhekeni into ezingakusizi kufoni yakho. Checka ama-job opportunities, bheka amathuba emisebenzi. Kunomuntu omdingayo umuntu ofana nawe. Xoxa nabantu, ungazifihli ukuthi wena unani. Kunento ongithinte ngayo umsakazi ekuseni uma ukhuluma ukuthi at times siya pretenda kwangathi into zihamba kahle, kanti azihambi kahle. Xoxa nabantu. Uma umbona umuntu kwangathi uyasebenza somewhere, mbuze ukuthi awakho yini amathuba omsebenzi la usebenza khona. Singazifihli kwangathi into zihamba kahle, sidlulwa ngamathuba. Kanti nawe futhi ungafihli amathuba akhona emsebenzini yenu. A church is a place where information is shared. Sisaya emasontweni, uma kune opportunity emsebenzini wakho, basherele yona ebandleni lakho. Akusize msakazi, akusize mlaleli ukuthi la ngisebenza khona uma kune opportunity ngizofonela ukhazini wami oseLimpopo, ngizofonela ukhazini wami ose Eastern Cape,
kanti ngiphinde futhi ngikhala ngecrime la eMkhondo. Uma kune opportunity khona la eMkhondo, yebo ngiyazi ukuthi ukhazini wakho uyawufuna umsebenzi. Abanye abase Eastern Cape, abanye abase Limpopo, uma singasebenzisa le principle leyo yokuthi khona la ngihlala khona angishare aba opportunity, sizophumelela, sizoyincoba lempi. Ungahlali namathuba omsebenzi. Ngidlule lapho, uma ngabe usebenza kucompany ethize, kune budget ethize yokuthi isize entweni ezithize, ungathuli nayo size sekuthiwa ibudget ibuyele emva ngoba ingasebenzanga, kanti sikhala ngama opportunity, kanti sikhala ngepoverty, kanti sikhala ngecrime. Let us share the resources. Uma uNkulunkulu athi, uma uKristu athi, wothanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Umakhelwane wakho akasebenzi, umakhelwane wakho uphila under poverty. Akusho lutho ukuthi umakhelwane wakho ubani. Yena loyo muntu namhla oyoba uhlezi naye duzane naye enkonzweni yenu, yena loyo muntu oyoba unaye ebandleni lakho, mthande njengomakhelwane wakho. Uma usebenza, mfisele naye ukuthi kwangathi angasebenza. Uma wena unebusiness, mfisele naye kwangathi angaba nalo ibhizinisi. Kuyobizwa isikhathi somnikelo, wena uzophakama uyonikela. Kuthini kuwena asele umakhelwane wakho angakhona ukuyonikela? Akanikeli ngoba angathanda ukunikela, akanikeli ngoba angenako, akanako ngoba akenamsebenzi. Wena ugodlile. Let us share the resources. Let us share ama opportunities akhona. uNkulunkulu asibusise, uNkulunkulu asenzele ngomusa wakhe. Kwesinye isikhathi ama promotions singathatha ukuthi abanjiwe, kanti uNkulunkulu uwabambe ngoba nathi sigodle ama resources, sigodle i-information ekhona. Whatever information onayo, share it ukuze siyinqobe lempi yepoverty. Whatever resources ezikhona ezidingwa ngabanye abantu, share them ukuze siyinqobe lempi yecrime. Impi yecrime akuyona impi kamasipala. Impi yecrime akuyona impi yamaphoyisa. Impi yecrime impi yami nawe. Uma singabambisana sizoyinqoba. Let us share the information. Let us share the resources ukuze siyinqobe lempi. uNkulunkulu omusa abe nathi, uNkulunkulu omusa asibusise ngegama leNkosi yethu Jesu. Amen.